Wela bafethu VKG Africa lo kule weekend ke kusukela namhlanje sise Durban International Convention Center ICC eCoast of Dreams la sizolungiselela khona umcimbi weK2K family onolwazi oluningi ke lawo umkhulu uDr Lwazi Nqetho okhona la ngaphakathi asivele singachithi isikhathi sibe shone khona. Yashisa le hayi kuyintokozo enkulu ukuthi sithi Tech2 TV sesisamthola umkhulu uDr Lwazi Nqetho indoda ebhizi kakhulu uzosichazela komkhulu ukuthi ke njengoba sila namhlanje silungiselela ini ezobe iwumcimbi omkhulu wenzeka kusasa umkhulu. VKG, thanks my brother. Mina ngikubiza uBin Laden. Yes mkhulu. Yes, sibulise nakushamasa mkhulu. Undonga. Hayi ngiyabonga bafowethu. No kusasa it's a women empowerment. It's K2K Women Empowerment Seminar. Ama seminar lawa esiwenza quarterly. Yes. It's our first quarter kulonyaka futhi siwenza country yonke. Yes, it's our first quarter kulonyaka. Kumenyiwe ke kukhona abantu abaqhamuka ko Northwest, inkosi iqhamuke Northwest, inkosi uDikela, kukhona ama advocate aqhamuka Pretoria, Vanderbay Park. Yes. Kukhona undaba ezitha la. Uprincess umntwana uSibosh uqhamuka kaNongoma ebukhosini. So nje ya khona ipush plan as a media coverage. Kukhona ikhaya lakho TV. Yes. Nabo bazocover wona lo mcimbi. Ngizwa kahle mkhulu ushuthi kulonyaka sizoba nama women empowerment seminar awu4. Impela into isho njalo. Into isho njalo ama women empowerment seminar awu4 and iplan ithi ingahlala endaweni eyodwa. That's the plan. Hayi since kuyi event yakho mkhulu kusasa sengizocela ukuthi uvaleliseke kubabukeli beTech2 TV. I know. Asithi nje siyabonga bafowethu siyabonga nokuthi nizosicover nokuthi siyazi kusasa imedia izobe ingangobaba icoverage siyayidinga vele. Yazi enye into engicishe ngakhohlwa ukisho ukuthi ke uVKG Africa will be live on 1s and 2s. Enze show ukuthi niyawabuka ama shows including iDirection 411 la ngifundisa khona ama life skills. Ebese kuba yona ishow kaKing Shamase iHave a Coffee with Me la sikhuluma khona nama entrepreneurs ukuthi mawukuthi usebusinessini and usastrugglisha ibuke le show khona uzokwazi ukubona ukuthi nabo bastrugglishile basurvive kanjani. There are also new shows coming including isibaya samadoda aqotho la sobe sikhuluma khona nje indaba zabantu besilisa nama struggles esinawo ezabantu besilisa abasebasha wonke ama challenges efisene nawo maningi kakhulu kama shows ngeke ngize ngiwaqede kodwa nje ake ngithi Tech2 TV eDurban ICC danko. Wela bafethu uVKG Africa Tech2 TV we are live from Durban International Convention Center eCoast of Dreams. K2K family women empowerment sebegcwele abantu lapha ngaphakathi kakhulukazi abanikazi bendaba omama sezikhona nezicukuthwane nje kade siyilindele especially abantu abaqhamuke ebukhosini sikhuluma ngekunkani uDikela from eNorthwest. Siphethe nama attorneys sebefikile abanikazi bomthetho. They are also prominent people in politics. Sikhuluma ngobaba uNxumalo uComrade uNganono so nje people from different walks of life bazobe
ngiyakufida nge-information la ekhaya ke namhlanje njengoba sibungaza usuku loku-empowerisha abantu besifazane. K2K Family Women Empowerment ne-Take2 TV brought to you by Pushiplani Films. Hola lapho. Dumelang. Bojong. Salam alaikum. No white. Lipi eli yikamala esisindiswa aliko igama Elila Jesu Ngizavuma ngoba ngayimfundisi noma ngaqhamuka eParliament ekazomela ungithathe Jafta ekuzomela ungithathe uJafta is my friend esikhule sonke sikhulela kwepolitiki angikusho lokho sikhulela kwepolitiki sidecide ke thina la kaKasithukasi ukuthi cha ipolitiki asiqhubeke sipolitiki kodwa umuntu apolitiki ekhoneni lakhe kodwa bese sipolitiki ipolitiki ezokwenza ukuthi abantu abamnyama sasa bayithola ibenefit ingakho umfowethu la namhlanje ngaphandle kwesimo samfowethu uShezi umfowethu vele sasivele sivumelene ukuthi first thing in the morning uzobe la njengoba kukhona nabafowethu ababamba indiza ekseni abala abazobamba indiza ntamba abaphindele emuva kuyangithobisa kakhulu lokho akukuncanyana ngiyabonga amalinga mfowethu kodwa amalinga sikakawini bengakawini abantu abamnyama sikakawini mfowethu ngoba ithi lento if I win so do you if you win so do I so ngempela it's a long walk to freedom guys iplan ukuthi sibone abantu abamnyama behlale endaweni ekuthiwa hayi kwangazona ezabo kwangathi ezosibanibani and ningayikhaleli izinto ezincanyana ukuthi hey lokhu indaba kungenzeki kanje I guess abafowethu engibacelile for food ba delayed kodwa ngibendelele ngisuke kuthiwa khona amakhosi neziduna okuthobeka ngendlela amakhosi neziduna bese ngibendelele nazo zonke icukuthwane esimeni nazo kulomcimbi omkhulu kangaka ukuphakamisa indlu emnyama yomama lo mphambo njengamanje umama uGeli uMamkhize oshadele kaMyezi ngikhulele eClermont ngizalele eClermont ngasenkhulela khona futhi ngifungile amabanga aphansi niyakhumbula ke niyazi nani ngekhaza kudala ukuthi masino standard 6 nje usuku usuqedile usuyaphuma esikoleni kunamafemu oClermont laphaya usuyosebenza kaPortini amafemu ayemakhulu amisa imizi mina ke ngaba nenhlanhla ukuthi ngivele ngithi mangiphuma esikoleni ngase ngithola umphenya angitholanga ithuba lokusebenza angiwazi umbongo omlulu ngithe mangiphuma ngishada ngincane angincane kakhulu ngishada kangangoba umfundisi wayeshadisa wayengafuni ukungishadisa ngoba ethi underage kodwa ngokuthi uthando ke ngase ngiyashada ngithe mangishada ngiyazi naniqala umuntu wesifazane mekavunyelwa usayosebenza ngaba uhousewife ngazala abantwana ngiyababuka nje abantu esesifunda nabo sebephezulu khona onesi la khona basengicele baba wekhaya ithi nami ngisacela nje ongcono ngiyosebenza ka-OK ngiyakhumbula kade ngicela ukusebenza ka-OK shayithile okungcono akusho ukuthi wabona ukuthi nginalo uthando lokusebenza ifridge angithengela lona wangithengela ifridge likaparafini wathi ngiyabona nje yakuthanda ukusebenza thatha le fridge likaparafini udayise idrink le drink ozoyithola la imali ozoyithola la
iyona mali iyona wages yakho ke ngayiqala kanjalo ke mina i-business 50 years ago abanga lula qala ngebusiness badayisa i-drink le kusho ukuthi abantu bale befika bebuza mama umyezi udayisa nge-drink ofake ngani umama Jubu noma ubhiya angithi manje lento idayisa unayo i-license idayisa ngithenge obhiya nami idayise namajubu kuzothi makulesihlanu kodile istop sigcwele sithenge afika amaphoyisa athathe yonke lento sonke lesitopini sitholile asithatha amaphoyisa base ngiyabona ukuthi ayi kusho ukuthi kufanele ngi-apply i-license ngethaveni ngaqala-ke lapho nga-apply i-license ethaveni hayi umsebenzi waqhubeka abantwana bancane njalo kunzima akulula ngempela nje ukurunnisha ibhizinisi kunezinto zakhona hayi kwaqhubeka sasithola indawo kontshongweni sathola nje sitala indawo enkulu nje supermarket enkulu sanebhizinisi nje enkulu impela engasukumi phansi sishiya ekhaya eNazaretha waphela lapha benginespaza sithi manje siyakhuphuka siyathuthuka mhlambe wongakapheli 2 years sifikile lapha kwasukudlapha 1985 a big supermarket mhlambe ngangaleli hall yashaya phansi in 2 years time kwafanele siphinde back ekhaya lapha ekhaya ngiyakhumbula ukuthi ukuphinda kwethu ekhaya sase sangisitosha icucu nje amathina boqokile yonke into ofishi sekuboqokile ngafika lapha ekhaya ngahlala ngadabukisa kwaphela sengijoyina ibhizinisi elingifakele imali kwashe kwafika umnyakwethu omncane lapha wathi hayi uyohlala kanje koze kube yini ngoba phela ngijwayele imali ngijwayele lokuhlala ngisengiklini sengiqedile angikujwayele wathi yena thatha wona lamathina boqokile lawa aphuma lapha uvusela ufake ngiyakhumbula uma kwekhaya wayengekuhamba uthenga itekisi ngoba ethi phela uzama ukuthi sikhulisa abantwana ngoba bebancane wathenga itekisi mina ngahlala ngavuka ekuseni ngangamtshela lutho ngahamba ngothenga izinkwa ngafaka nophuzana fese ngimisa igondolo eyishile ngoba isitolo babe sishisile wafika sengibekile ngitshekisile kanje wayebhudi-ke endaweni emerchandise yena siyafike sengigoqisa wabona sethatha iphepha wabhala i-order-ke manje kwaqala ungishukela kwakungathi kuyabonakala ukuthi into indaba edayisayo kusho ukuthi abantu base beyabuyela bathi wena ngoba uvele udayisa amajuba buyela lapha ejubeni lakho wovele ngidayisa amajuba sifuna amajuba manje sifuna ubhiya hayi angithi manje sengi-applyile i-license kade ngiboshwa njalo ngifake evenini ngifaka amaphoyisa engibobo babuyela ejubeni badayisa-ke kwasekuyithaveni nje lesi khona-ke nanamhlanje ulwazi ngimthatha njengendoda yami endala uyayazi kade behamba u-G12 bama-Tavenas so ngajabula maye ngibone ngijabulela mina ngingasamboni ngiyajabula nje nokuma ezigqokweni ey'ndaweni ey'phambili kangaka izazi ngingelutho ngiyumama nje kufana nabo bonke omama kodwa ngizogcizelela ukuthi uma umuntu wesifazane singabukelani phansi uma ubona ukuthi kulo muzi lo mhlawumbe uyabona noma bengasho uyabona ukuthi isimo sala asihle kahle thatha impuphu yakho-ke noma uthathe nomshukela uhlukanise uhambise lokho uNkulunkulu uyovusa ngakho singabukelani sabantu besifazane ngingathi uma ngigqoke kahle mhlawumbe nami ngiyifakele iwigi yami basho sengimdala ube usuthi hayi uyabona uzenza into cha uyayithanda fanele uyithande uma ungayithandi ngempela uzothanda kufanele noma iqhosa ngisakwazi ukuhamba ngeqhosa kodwa ngiyazama ngenzela kona ukuthi ngihlale ngihappy ngikube ngizizwe ngiphila ngoba uma wena ungaphili uzophila soba mina ubaba no 8 years sahamba emhlabeni kodwa ngiyaphila sine-group khona umama engihamba naye laphaya siyi-group yomama about 40 years ago sihlanganise umama nani niyazi abantu besifazane nje 3 months mkhulu behlangene sebeqabene omunye sehleba omunye uhleba omunye mina ngiyabonga ngoba nomuzi enginawo uyawazi ulwazi mkhulu ngendlela emangasaba mina ngiphuma ku-2 room eClermont saqashile ekhaya 2 room house kodwa namhlanje ngihlala kwi-mansion angisho ukuthi lapho
Silala lapho kuno-2 room eClermont siyisikwada nabafowethu endlini sonke mina ngilala embhedeni abafowethu belala phansi. Konke lokhu yikona okwangenza ukuthi ngiphushe. Njengoba namanje ngisaphusha ubaba sekhaya ngasekho ngisaphusha. Nginikeza abazukulu engihamba nabo lapha ngihamba nomakoti bakwami yibona seberanisha ibhizinisi. Mina sengiyibhekela nje ukuthi ngiyidayisela amagwinya. Ngoba la magwinya yona engaqala ngawo le business. Ngivuke ekuseni makudlalwa ibhola ngenza ufish ngami ngothenga ufish eThekwini emarket. Iqoba ufish ngenza amakinati. Idayise. Lawo makinati manje mangase ufike ekhaya ungamangala mhlawumbe mina ngahamba ngotheleka imali ebhenki cha. Ngaqala ngofish namagwinya namakinati ngisakudayisa namhlanje. Ngalawo mazwi-ke abantu besifazane ngithi ngithanda ukuyibukela phansi. Thina sine-power yaqinisa ukusho kobaba. Sine-power ukudlula abantu besilisa. Sine-power emangalisayo ukuthi wena fanele nje ungasinyezi nge-power nawo. Uphushe. Kwesinye isikhathi kobaba bayibona ukuthi masuphusha kakhulu usufuna ukuthi uyangova power. Akaphushi abo zabona ukuthi hayi ngempela lo muntu uzimisele ngale nto ayenzayo. Ngiyaqoquzela namhlanje ukuthi noma ngabe usulahla ithemba lingakanani ungalilahli ithemba. Into eshaya kakhulu amabhizinisi kube udlame njengoba ngisho 1985 leyo supermarket ngisho yaphela nje kwaphela nje kwanje nje. Saqala phansi phinde ekhaya siqala kabusha. Kwaphinda futhi sathi sesithi hayi sesiyasema ngoba iCovid. Hayi iCovid yavela iCovid. Yaphelisa konke abaningi abakwazanga ukuvuka. Yawubonga amazwi bamfundisi mayithi obonga mawuphinde wakwazi ukuvuka. Ngoba nami ngeke ngisho ukuthi ukuhlakanipha kwami ukuthi ngivuke kanjani umusa kaNkulunkulu. Ngiyacela-ke nje sengivala ngizovala lezo seBhayibhelini zaka-14 elithi owesifazane uhlakaniphileyo uyabakho umuzi wakhe. Kanti futhi oyisulu uyodisiza ngezandla zakhe. Ikasi tukasi ngiyenze ngagcina sengumuntu ongathi akaphilile ekhaya. Sike saxabana nonkosikazi wami lasibanga iy'ngane. Bantu besifazane sibathandayo aniyeke ukwenzile esihlali bantwana besebancane. Iyabaphazamisa. Ask me, ngizokutshela iqiniso. Ngiyacela musukwenza umntwana ikhanda ngoba ufrustrated ubaba wakhe kushilo wakushiya nengane. Uyayilimaza uyijampisa ama-stage. Wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi. Siyahlonipha-ke lolu suku olwenziwe ikasi tukasi bantu besifazane. Ngiyangipha ngikhuluma-ke nabantu besilisa ngithi thina sinama-stage awu-2 uba umuntu wesilisa bese uba yindoda. There are two different people now. Umuntu wesilisa uthi ngengitshele umfazi. Indoda ithi ngezwe ma ngizokuphendula. Akuliwa ayibi indoda iyavikela iba responsible iyahlonipha bese iyaqola. Uma ungakuyobheka nje endaweni eningi lapho namajele khona uzothola ukuthi abantu abathatha isinqumo becasukile bayayisola nje ngamanje. Bese ngithi kubantu besifazane usanda ukusithethisa ngizosiluza. Hayi bayasithethisa ngizosiluza ngengikaba mama. Ngicamela ukuyohlala ngijondolo owamaplanga kunokuthi ngisebenzise remote control ngibe ngithethiswa. Wena Nkosi. I am black and beautiful. Why should we distort our history? Don't you know that I'm the first graduate of the world? I graduated from Egypt in the early civilization. I'm proud of mathematics, science, and pyramids. I'm proud of my two origins of Africa, Egypt and Kush, which is Ethiopia. The great rivers I come from were created by God. The book of Genesis chapter 2 verse 10 to 14 tells us that, open quotes, the great river split into 4 streams, which later became a huge proud rivers of Africa and the East. The first river was Pison of Havila, along with gold deposit, Delium on stone and precious minerals. My other river was Gihon, that encompasses the whole of Ethiopia. My other proud river was Hiddekel, that went towards Assyria. I am an African. I am black and beautiful.
I no longer have a fear of slavery, but some have a slavery of fear. I am black and I'm proud. I am an African. I am black and beautiful. King Solomon's book says, I am black but beautiful. O ye daughters of Jerusalem, as the tent of Kedar, as the curtains of Solomon. The rivers I drank from, no one else drank from them. Others drank wine and got drunk. My rivers were created by God to water the garden. I'm black and I'm proud. My black skin pigmentation was influenced by the climatological conditions. I'm so happy to be black. I will not paint my face with pharmaceutical poison to change my color. Some became yellow, white, chocolate, etc. The same climatology influenced them to retain their color. All got scattered all over the world. The book of Genesis tells us about the scatterings of the earth. Remember, sons of Noah, Japhet, Gomer, Magog, Madai, Tubai, Joan, and Taurus. These are the French, the Irish, the Welsh, the Germans, the Russians, and other nationalities. Remember, one parent, one father, many sons. Psalm 68 verse 31 says, all princes shall come from Egypt. All Cush shall stretch their hands to God and give offerings. Black is beautiful. The color is rich. I don't fear sunburns like others who crave for suntan. I'm used to heat, dryness, humidity. I enjoy my climate. God created me here in Africa. King Solomon could not control his feelings when he saw me, a lady of Africa, the Queen of Sheba. I was rich and beautiful, attractive and glamorous. I was wealthy, yet black and beautiful. He gave his all. We rested, the two of us, opening our eyes being 3 in the morning. I gave birth to a eunuch. I'm an African, I'm black and beautiful. I'm an African amidst the hisses of cobras and mambas. And I'm still audacious to call myself African. I've gone through pains and agonies. My son Cain killed his brother Abel for jealousy. They were doing offerings to God, and God was aware. Abel died, but God gave me another son, Seth, to make me happy. Even today, my sons are slaughtering each other. It has become a generational curse. Me being African, black and beautiful, rich, wealthy and educated, all my wealth was taken by foreigners who make me poor. Culture, norms, standards set up by God changed. Being told that I'm corrupt by a thief who stole my land. What we like the most, basically, we like what we call ishwashu. We love izinto ezinegative. La khona sizokhuluma kabi ngomunye nomunye. Uthola ukuthi izitori enjalo they tend to trend a lot. And mangabe kukhulunywa kudegradewa, kudiminwa somebody else, and then we tend to follow that. We love such stories. And then whenever we look at people, we look at them based on what is being said. That is on traditional media and as well on social media. So it has been there for a very long time, and on various media platforms. Which, you know what, this is the idea I have. Can you just have a look at this? When we are and that was, they would listen but not properly embrace it. Please time me, Siswam Kamelia Jesu, thank you. So when, you know, in a nutshell, what happened was, in Klupaland, so much of negativity, the psychology that we are trending a lot, yet we are not called by God on earth, but we are called by God to make people so that they are in the formation of the Lord Jesus Christ. So it is very sad, and most of content sits around negativity. So as Ikalako Media House, we stand to celebrate
the excellence of the brands in the African continent. We amplify the voice of the brands thereof. It's standard across the board. It's all about celebration of ubuhle. Sithi nje Africa sibahle, Africa we are capable, Africa we've got it, Africa indeed there is change, and Africa through us we are going to see change. Definitely as Ikhaya Lakho Media House, we've got a division advertising agency where we specialize on brand development. We package brands and then we build brands, and then basically we do the strategy around brand development, and then we build websites. We just got transitioned this year, in year 2026 to be exact, and then we do brand activation, we do events. So that is the strength thereof. And then we've got a component, episode of Ikhaya Lakho TV, where we do the entire fully fledged production. We do red carpet interactive interviews, and then we do the production, of course, and then we are envisaging, telling you, God helping us, we're going to be having a podcast which is yet going to be published, and would love for you to actually follow us. And by God's grace, the second week or the third week of April, we are going to be launching our social media platforms, because we've just started. So on that note, that is what we are all about as Ikhaya Lakho Media House. We amplify your voice, we package your brand, we see amplifier, then we develop a digital strategy. How are we going to position you when it comes to digital? How are we going to position your brand when it comes to traditional media? So in a nutshell, as Ikhaya Lakho Media House, one of the brands that we're going to brag about is Udokotela Ulwazi Qetho, with Ukasi Tukasi. We are going to brag about you, acknowledge and recognize umsebenzi owenzayo. We're going to talk about your brand the more. And on that note, having said so, I've got only a minute, right? Having said so, ukuma kwami la phambi kwenu as iKasi Tukasi family women, ngicela ukusho lokho kokugcina ukuthi you are not just a woman nje kuphela and it ends there, but you are a nurturer, you are a life giver, you are a mother, you are a leader. May the good Lord richly bless you, and may uNkulunkulu asize our hearts to begin to unite. Indeed, we receive one another as true sisters, as true daughters, as true mothers, and as true friends. Siyeke into yokuhlemana, siyeke into yokudicilelana phansi, siyeke into yokucinezela.